Nginibingelele ngiphinde nginamukele kwiNyazi Notivo Umqabe Channel. Siyacela uchofe ibhathini elibhalwe ukuthi subscribe ukuze uba ngokuqala ukuthola izindaba kwi-channel yakho ethanda kakhulu iNyazi Notivo. Bafowethu, nginiphathele indaba eyishuba kakhulu. Usuvalele umlomo kaBig Zulu mfokanene ngala magama awabhale lapha ama-comment section eGcokama alandelayo athi, ukube benguwuwe ngabe I'm worried ukuthi yini elandelayo after iParis. Nakhumbula ukuthi bafowethu, uMthandeni umfokaManqele ukhiphe ingoma eshisa ikhotha ehambisana nentombazane usisi uMahu. Bafethu, kumanje iyatrenda lapha ey'nkundleni zokuxhumana, iyatrenda kakhulu, abantu benza ama-challenge ngayo. Bafowethu, siyakhumbula ukuthi uMthandeni wakhipha futhi ingoma ethi Paris, ekuyiyona emthathe yambeka ebalazweni, wawumuntu ola akhona ngenxa yeParis. Owukuthi le ngoma kwathatha isikhathi ukuthi ize ibe no-music video. U-music video uMthandeni waze wawukhipha esephoqiwe ukuthi hayi bo, ingoma yakho iyatrenda kangaka kodwa but ayinawo u-music video. Angikho-ke lapho. Bafowethu, uma umuntu ekhipha ingoma noma enze okuhle kumele nimncome and futhi intukuthelo yenu uma hlampe nixabene nabantu ningayithathi intukuthelo yenu niphendulane ey'nkundleni zokuxhumana. Ngingathini, iyabheda lento yokuthi hlampe sixabene sesithola sigudlana. Ngiyazi ukuthi thina sabantu esesithe ukukhula sinabo o-WhatsApp, sinabo-Facebook, noma singagxilile kakhulu ku-Facebook sigxile ku-WhatsApp. Suthola manje usugudla umuntu ku-WhatsApp, umgudle kwi-status, cha, ingxabano yenu ayingangeni gamanxe ey'nkundleni zokuxhumana noma kuthiwa benikwatisane kanjani. Into ingaze iyofika ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi nize niyothukana khona. Yabona nje manje sekushubile, uMthandeni ukhiphe ingoma eshisa ikhotha yabo. Babemayinda abantu ukuthi babemu-undermine-a ukuthi ngeke aphinde ayithole ingoma efana neParis, kodwa nakhu ukwazile ukuyikhipha ingoma eshaye yadlula yona iParis ngokwama-views akawathole ku-YouTube. Bafowethu, ake ningene lapha kuma-comment section ni-comment-e sibone ukuthi siyilungisa kanjani lento. Ngiyabonga.